mhlambe sizokusho kuthini ngama 20 rand uyaphezulu angithathe green namhlanje ngoba siyashaka sithina njengebandla so ngisamile nje la bazalwane njengoba ningibona ngiseza angangidlule nje kalula namhlanje ngidingiswayo uphethe insizwa nehlanga No
Kwenzeka kanje ke bazalwane. Ngoba ngidinga ngiyangoma. Kunomdlalo abanokudlala bathi indishi. So ugobo uzodlalela indishi namhlanje. Wonke umuntu uzobona ugobo lokho. Nibale bazalwane. Nibale bazalwane. Nisho ukuthi malini. Sizoya lapho nje manje ungafaka enye mfowethu. Dlala indishi, ayibuye indishi.
Ebandleni bazalwane ekseni nje ngiyathemba laphila lonke. Ayibonge Inkosi. Bazalwane bakithi baseThekwini, bazalwane bakithi basePitori. Ngiyazi eThekwini ukuthi bafuna uzofela nje silinde kancane ngenze nje lokho okuzwana njengoba sisonke sibone ukuthi siqhuba kanjani ngoba le. Mthembu ibanga selide kakhulu. Sihamba. Khumbula kahle mawufika usasaba lapha elavela ufika uma ngale kweyomnyango. Ungangeneki eChurch of Christ. Then ayikaze ashintsha eChurch of Christ. Ngithi seyiwile kancane sekungena usambona ukuthi uyisayoni. Ingakho angene mfethu. uLuka 9 verse 62 utobeka igeja. Angabe sabheke umuntu. Lamazwi ngiwashisa ukuthi thina sile bande esakhanyisa ikhandlela esasebenza ngezinto zokuthandaza. Uyayazi ingilosi yalapha uthi njani. Ingakho ngisho ukuthi obeke isandla angabe sabheke emuva. Ngeke ngasho ngomunye unyaka ukuthi eyindoda ingeze yayishintsha isize egcokayo. Uyogcina uba ngathi uyihlanya. Ngoba sisebenza ngezinto zokuthandaza la. Umfundi wezwe wena uthi uLuka obekile angabe sabheke emuva. Uzolimala. Angeke shintshe mfethu sibe kungcono ukudlula lokho ngoba usithola sinjalo. Awuzi ukuthi manje ke manje wasesikushadisile usibuke amabala. Ayibonge Nkosi. Mthembu ngenzela usikunika into yakho madlala. Uyibonela nawe angeze ukurobha mfethu. Siyenza noyithula. Ngifake ingoma mfethu. Ngizozwela ukuthi imalini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2
yethu bazalwane. Vumani bafowethu okugcina isilungisa nale eThekwini njengoba singazange senze konke.
Ishile la ibhekini yami. Awusiphatha imithi yodwa. Yayiphathe nala. Ayibonge Nkosi. Bazalwane ngizosho lokhu basiceda lishaya izandla kakhulu. Ibandla lilonke umfethu Mthembu nomama kwakhe libanikeze 21,000 bazalwane. 21,000 isiphelele. Mthembu nasi isipho senu. Bazothatha abazali baseThekwini kumele bayolungiselwa ngale baze ngizolungisa amaphethe ama-president abasondele babengekho futhi sifilele. Oh Lord, you are my everything. Oh Lord, you are my everything. You are my everything to me. Everything to me. Oh Lord, you are my everything. Oh Lord, you are my everything. You are my everything to me. Everything to me. Oh Lord, you are my everything. Oh Lord, you are my everything. Everything to me. Oh Lord, you are my everything. Oh Lord, you are my everything. You are my everything to me. Everything to me. Oh Lord, you are my everything. Oh Lord, you are my everything. You are my everything to me. Kuba manje nginikeza unobhala njengoba beka-run inkonzo thi manje leli makaqeda unobhala uzayihanda over kubafundisi. Amen. Singabingelela abazalwane. Usiphamandla lo Nkosi. On behalf of membership base-Church Fast ngikhulumela lokho zwide. Ngizela ukuthi bengazi abanye bebuza ukuthi uthini manje. Ngithanda nje ukubonga kakhulu bazalwane. Thuba lisinikeze lona. Phinde futhi ngixolise makhona la kunama-mistake khona. Niyazi vele ukuthi angeke sibone ngendlela eyodwa. So khona mhlawumbe omunye obona ukuthi ayibemele kuhambe kanje. Ngixolisa kakhulu nje nalapho makhona la okuphambane khona. Bese kuba namagama amancane ngifuna ukuwaveza nje kubazalwane bonke base-Church Fast ukuthi lokho okwenzekile ukuthi kugcwale kanje akuzenzakaleli. Akwenzeki ngoba siyi-Church Fast. Leyo nto iyahanjelwa bazalwane. So namanje siney'memezelo ziningi zinqwabelela abazalwane bakubhekile ukuthi siphinde futhi sibuyisele inyawo. Singaliqedi lothando olwenzalo abazalwane silimoshe sibone sesiphakeme sesiqedile ne-5. Kuyenzeka mhlawumbe next day sekunomunye sesiyageja.
bekuyilokho ngiyabonga nje kakhulu thuba nje lengiphe lona ngiyalibonga nje kakhulu bazalwane ngiyathemba ukuthi noma sesiphuma la sizozama ukuthi futhi sibambisanile Angazi ngaqala but sicela ukukhombisa ukubonga ngenisenzele bona ningaqali namhlanje naqala ngomembeso uthande nasivezela lona nehle kumembeso uba kumthimba Mthembu esenokujoyina ngaleso sikhathi but uthande lani nalo namkhombisa leso sikhathi nehle nazokhombisa support kwangagcina lapho kwanyuka nabenje abantu babenjwa iayisi but ngenqanani nothando simfuna ukuze emshadweni naqhubeka nalinda nafika so lokho kwasikhombisa uthando olukhulu ukuthi sekhona isimo esingake sivelile but uthando suka kuneni ngaphakathi la nenze nifike eMaritzburg angazi maphamaze ngawasebenzisa ukubonga uthando lesikhombise lona namhlanje nje siyabonga nje kakhulu uthando lesikhombise lona ningagcini ke kuthina nikwenze nakwabanye abalenkonzweni uthando elisikhombise ukuthi bakuthembu uqhubeke nilenze nje kakhulu siyabonga. Ngiyanibingelela bazalwane ngathi ngiyazwakala mina. Ngiyanibingelela nonke bazalwane egameni lomkhonto uJesu Kristu iNkulunkulu Soweto Thema Takane Pretoria Durban namanye ama-branch asazovela ngiyawabingelela eMondlo abafethe Intungwa serious eMondlo ngiyanibingelela bazalwane egameni lomkhonto uJesu Kristu bazalwane akukuningi kakhulu ukubonga njengoba bengithi umama akaqale yena abe namazwi azojwayela ukuthi esontweni kuyakhulunywa kuyabonga amen uzojwayela ke kancane nimncingise bazalwane bazalwane uthando eningikhombisa lona lukhulu kakhulu ngiyaxolisa mangabe ngizokho isikhathi but ngifike la abantu abaningabazi ukuthi ngangena kanzima mina la Church of Christ isimo singavumi ekhaya mina ngatrayela 3 years ne ngihamba nesonto ungayinekelile but ngisebenza esontweni
isonto the day one ngifikile mina kuleli sonto abazalwane bangikhombisa uthando engingakaze ngilibone abazalwane bangikhombisa uthando abazalwane bonke amen ngifike sengimdala la esontweni but I'm just showing a level of respect ebenginayo for abazali bami bazalwane nangibekezelela bengenza yonke into lesontweni bengishumayela ngenza yonke into sometimes ngiphuluke ngiqale neculo ningivumele ngingasonti nani but ngiparticipate for 3 years kwaze kwafika isikhathi la abazali bengikhulula khona ukuthi ngingene la Church of Christ ngazinikela ngiyalithanda abazalwane lelisonto ngiyalithanda lelisonto nginokudlinzana ngalo ngicabanga ukuthi yini enye engenza ukuthi si-improve siphambili so bazalwane kahle amazwi ami athi imali bazalwane inayo ivalue amine stage of maturity esithi imali ayinayo ivalue but ivalue uthando ivalue ilolu thando enisikhombise lona bazalwane njengoba umama uMthembu esho ukuthi niqalephi ukusikhombisa uthando I remember ukuthi manifika eMaritzburg that day sonke besingekho aware ukuthi kuzolaleka kanjani masifika ngomembeso but sagcina silalile ngegile salala ngayo nabuya futhi ngakusasa nazosibheka ekhaya nazosho senehamba uthando lona engisho ukuthi bazalwane sibuya kwi-event enkulu ngalendlela le i-event esibuya kuyona ayikhostanga thina sodwa nani bazalwane I fully understand ukuthi inkhostile bazalwane kakhulu I didn't expect this we didn't expect ukuthi abazalwane bangathi go far to this point siyabonga kakhulu bazalwane siyazi ama-transport accommodation nalesi ngayigejile i-athayi ngiyazi ukuthi sikhoste kakhulu ngiyazi kunabazalwane abangakhonanga ukufika sifonelene nabo abafowethu abobhembe mangabe befika Monday ubaba uye wakhuluma nabo wathi kuye kwenzeka ukuthi ngelilanga iBhayibheli lelo ukuthi kunezisebenzi ezinye zangena ekseni zenza umsebenzi owodwa ezinye zangena emini zenza umsebenzi owodwa ezinye zangena ntambama zenza umsebenzi owodwa kodwa kuthema kushayiswa umqashi wakhipha imali elinganayo kuzo zonke izisebenzi zakhononda lezi ezinye ukuthi thina kudala siqalile ukusebenza pho sithola kanjani njengenabantu abafike late uthi ke umqashi asivumelananga yini ngemali ngoba umuntu uthola lokhu esivumelene ngakho iqonda ukuthi bazalwane abangakhonanga ukufika nani nifikile nabafike late nani nifikile ngilizwile uthando bomama bami nazi nawenza umshado wethu wamuhle nazi nawenza umshado wethu wamuhle noma isikhathi besesisincane bathi nawenza umshado wethu wamuhle base sicula lapha etendeni sijabulile awungajabula nami ngathi awunabo uma wami ngiyabonga kakhulu ngibonga ukuthi ningithandela umkami ngiyakhumbula ukuthi angisazi ngacela kumuphi umama ngathi ngiyacela mani ningalona imhlalisa komama ngicela hlala bamdonsa bamhlalisa ngiyabonga abomama umsimanga I remember at once bathi kimi uma simbeka lapha shoot wena uzushada or ikhona into sidoja kuwe ngathi hayi no nami ngidoji ngalo ngisho ukuthi nje bazalwane nonke omama nimncengise niyabaza abantu besifazane sometimes kunalezi zinto nalezi kodwa nimncengise endleleni kuze kufike la kufika khona kodwa ngigcina ngalamazwi athi isizathu esenza ukuthi sifinyelele kutheni mina nothando kuhle wakadlagla osewumese simthembu namhlanje sishade akusilona uthando kuphela kodwa kube ukuthi sibone sesikhulile ningayenzi mistake bazalwane yokuthi ningene emshadweni because of uthando kuphela but ningakhulanga because uthando olhamba lodwa ingekho maturity kuzoba ne problem we've been past izinto ezinzima difficult mina naye but wafika la sibona khona ukuthi manje into esenze sashada ukuthi sesikhulile sobabili hayi ngeminyaka kodwa
mental. Engisho ukuthi abantu abanama relationship angithi nabona isekho ngami manje. Angithi ngumfundisi, umshumayeli, sengiyadlula manje. Abantu abakuma relationship ngaphezulu kothando asisebenzeleni ukukhula. Ngokukhula kuguqula ingqondo ukuze sikwazi ukuhlolisisa. Ngalo mazwi ngiyabonga abazalwane Inkosi nibusise abazalwane abasazotravela bahambe kahle bafike emakhaya bephephile ngizofunela ama security manje azokwenza umsebenzi wabo. Ngiyambingelela nonke igama likaJesu. Siyabonga ukuba khona la. Noma kade singekho sihambile.
kodwa kuthe mangabe sine ngathi mina cha angeke ngihlale ngabibikho emsebenzini kaBaba. Ngibonga bonke abazalwane baleli bandla nabo bonke abangesibona baleli bandla abakhombise uthando lwabo ngokuthi beze emsebenzini kaMfowethu. Konke bakhiphe ngothando oluphuma right ejuleni kwey'nhliziyo zabo. Baba Mthembu nomama Mthembu ngifisela inhlalakahle emzini wenu. Izwi likaNkulunkulu-ke lithi-ke uma uNkulunkulu engayakhi indlu, oyakhayo uyakhela izwi. Ngicela ukuthi lo muzi wakho nje uwakhele phezu kwesisekelo esinguKristu Jesu. Lithi-ke izwi likaNkulunkulu uJesu wakwamenya nasemshadweni laseGalile. Kwathi lapha sekuphela uthando, sekuphela iwayini. Amen. Kodwa-ke ngoba wayekhona uJesu yaphinde yabuya futhi injabulo. Sengathi ungaba nenjabulo emshadweni wakho Mfowethu, lize ligugilane kuze kube selihlukaniswe umufi. Ngiyabongela nonke bazalwane, ngiyabonga nami enhlizweni yami ngijabulile kakhulu. Kube sengathi uMthembu uzalwa yini qobo, kodwa uzalwa yini vele umntanami. Amen. Ngiyabonga. Amen. Tell your wife.